kunolunye udaba engifisa ukuthi sidlule kulona. Udaba olwenzeka lapha endaweni yaseBabanango lwenziwa ngoMeselandi lezi insizwe zakhayo. Ezagcina ziboshiwe kodwa zaseyidedelo. Ngifuna ukulufunda lolu daba ngoba salibhala ngonyaka odlule. Luthi isihloko salo isihluko Omeselandi bedlwengula ingane encane eBabanango. Lapha endaweni yaseBabanango eKZN eDalton ngasempunga mhlophe kunesigodi ekuthiwa kuseMayville, bese kuthi kusona lesi sigodi kube ne-tuck shop ukuthiwa iqala kancane tuck shop. Eduze kwalo tuck shop kunomuzi wakwakunene. Kulo muzi wakwakunene umama wakhona uMamthabela. Kusho ukuthi lapha kwakunene uMamthabela waqasha insizwe ezimbili ezingoMeselandi ukuthi zizomakhela indlu. Lezi insizwa ngezakhona eBabanango kodwa le esigodini sakwaGwebu entinini. Lezi insizwe engoMeselandi enye yazo ineminyaka engu21 igama la uphelelani bese kuthi lena enye ina 36 years yona ke ingeyakwaSikhakhane. Lapha ke duze kwakunene kunomuzi wakwaZulu. Kulo muzi wakwaZulu kuhlala ingane yakwaNtuli eCokolo ngasesikoleni iSquareback Primary School. Le ngane yakwaNtuli ihlala noma mncane wayo uMabuthelezi lapha kwaZulu. Yazohlala lapha ngoba isondezela isikole impunga mhlophe high. Igama lalengane uThando Ntuli. Ifunda impunga mhlophe high school yenza ugrade 8 ina 16 years lengane. Kusho ukuthi ke lengane ehlala kwaZulu njalo uma ibuye esikoleni inokuyodlala lapha kwamakhelwane nezinye izingane zakhona efunda nazo empunga mhlophe. Ize ibuke khona ngisho uzalo izingane ke vele ziyathanda ukubuka iTV ndawonye. Kusho ukuthi lengane ngoba ihlezi izodlala nje lapha ekhaya kwakunene kanti lezi insizwe zakhayo ezingoMeselandi ziyayibuka nje kancane bese zithula phansi. Bese sebeyayazi nanokuthi ike ihlale lapha kwakunene ibuke khona iTV kuze kube sebusuku. Angithi labo Omeselandi balala khona kulomuzi wakwakunene banendlu yabo abalala kuyo. Kuthengo lwesithathu lweviki eledlule mhla ka-18 May 2022. uThando Ntuli uthe uma eqeda ukubuka iTV nezingane zalapha ekhaya kwakunene uthe sephuma ebusuku ezokweqa ucingo nje engene kubo kwaZulu la akahlala khona. Zavele zamcaphuna lezi insizwe engoMeselandi zamvala umlomo zamfaka endlini yazo lezi ezilala kuyona khona la ekhaya kade kubuka khona iTV zavala thaqa umnyango. Kuthe uma kushaya isikhathi sokuphela kozalo ebusuku lo mamncane kaThando uSibo Buthelezi lona ohlala noThando Zulu ohlala noThando kwaZulu wafonela umama wakamakhelwane uMamthabela wabuza ukuthi uThando wake akasuki yini lapho. uThando ke lengane encane kade ibuka iTV. Uthi ke lo mama wakamakhelwane lapha okwakhiwa khona uthi ke lo mama uThando kade ehambile nozalo akalibukanga lapha. Ayaxake kumamncane kaThando ukuthi pho uThando uma engalibukanga uzalo lapha kwakunene ushone phi ngoba akwenzeki nje aye kwenye indawo. Ephume phandle lo mamncane kaThando nangale kwakunene kuphunywe phandle manje kuqalwe kumenyeza uThando. Kuthi ngesikade ingane isabele endlini yoMeselandi ayekube sikusuka esinamathambo. Yabuzwa ingane ukuthi kade yenzani endlini yoMeselandi yachaza ingane ukuthi uphelelani uyihudule kabuhlungu benosikhakhane bayihudulela endlini yabo base beyivala umlomo bayidlwengula bashintshana ngayo. Ayiwaphika wama ngentaba umama oqashe labo Omeselandi okuMamthabela. Wathi akwazi ukuthi oMeselandi bakhe bengadlwengula ingane wathi bayasukelwa. Kwaba ngongaphansi nongaphezulu. Kwase kuthiwa abayihlole ngaphansi ingane ukuthi injani. Kwaficakala ukuthi ingane iphelile futhi limele.
khona lapho wavele wathi uMamThabela vele lengane iyabathanda abafana. Igcine iphumile ingane ngejubane, iphuma nje isiphelile Omeselandi kade bedlwengula beshintshana ngayo, beyivale umlomo. Nokuthe uma sekumenyezwa noma sekumenyezwa bethuka Omeselandi, yadedeleka ingane yagcina ikwazi ukusabela, yaphunyuka kanjalo. Emva kwalapho kube sekubizwa amaphoyisa asempungamhlophe police station, afike abashaqa abasolwa khona ebusuku ahamba nabo. Kwathi ngoLwesine bavela enkantolo eBabanango, inkantolo yafika yabadedela ngebhayili, base bephelezelwa ngabaseshi sebeya kwakunene lapho abebekhanda khona indlu, sebelande izinto zabo ngoba inkantolo ithe sekuyingozi ukuyoqhubeka nokwakha kuloya muzi kwakunene ngoba umphakathi usungababulala. Babe sebefika lapha kwakunene bathatha amathuluzi abo bahamba babuyela kubo kwaGwebu entinini. Okubuhlungu-ke kulolu daba ukuthi uMamThabela lona wakwakunene okunguyena owakhelwa indlu uqale wawaphikela lamadoda angoMeselandi. Wathi ngeke lamadoda adlwengula ingane, wathi iyona lengane ethanda abafana. Waphinde wathi futhi lengane ibisivele ingesilona itshitshi. Wathi asikho isidingo sokuthi umphakathi ulokhu utatazela ngoba umuntu odlwenguliwe ubesengasilona itshitshi. uThando Ntuli akasenaye ubaba, sewashona ubaba wakhe. Usesele no-anti bakhe kanye namantombi kanye nobaba omncane abalamana nobaba wakhe. Kubo kaThando kusecokolo ngakwaZwane khona eBabanango. Yiwona-ke lo mndeni okhathazekile ngesenzo sikaPhelelani benoSikhakhane ngokushintshana ngengane encane eqede lapho uMamThabela ethi lengane iyona ethanda abafana. NgoLwesihlanu umshushisi uthe ucela ingane ifike enkantolo ezokhuluma nayo, kodwa ngathi uthi leli cala kalikho, akwaziwaki ukuthi uthi alikho kanjani. Sizolilandela kodwa lolu daba, iyaphela la. Lolu daba salibhala lusanda kwenzeka lapha endaweni yaseBabanango. Kunento-ke umuntu athanda ukuyikhuza. Yabo nje mawuthola kulolu daba lo mama owayeqashe uMeselandi, kwathi makutholakala ukuthi uMeselandi ababambe ingane waphika wama ngentaba, wabaphikela nje. Kunabazali abavele behlulwe uthando, kufana nengane, kufana ngake ngabhala olunye udaba olwenzeka endaweni yaseSoweto. Omunye usisi obe nengane eSoweto, ingane yakhe yadlwengulwa ubhuti wakhe, lo sisho ukuthi ingane yadlwengulwa umalume. Uma ingane sithola ukuthi idlwenguliwe, mayibuza ukuthi idlwengulwe ubani, yakhomba umalume, kusho ukuthi ubhuti kalosisi la igcekeni. Ngenxa yokungamukeli ukuthi ubhuti wenza iphuthu gangile, lo sisi wavela wathi wayishaya ingane mayikhomba lo bhuti, wathi ayingamkhombi lo bhuti, wathi ayikhomba omunye ubhuti wakulesi strata esingaphesheya owake waboshwa, eboshelwe rape. Kwaze kwaba ingane ikhomba yena lo yabhuti loya. Wathi mayeboshwa lo bhuti kwatholakala ukuthi iDNA etholakala enganeni ayimeshi neyakhe. Wasinda kanjalo lo bhuti wakulesi strata esingaphesheya owake waboshwa. Ithe iDNA mayitholakala iDNA kabhuti wakhe lo sisi yavele yamesha. So angazi abantu kunalento ukuthi umuntu makuthiwa wenza icala bese kungazi ukuthi icala lifanele wonke umuntu olenzile. Icala nje lifanele wonke umuntu olenzile. So asiqaphele le yokuthemba umuntu, yokuthemba abantu besilisa size sibathembe nangezingane zethu, ngoba umuntu wesilisa uyakwazi ukubanga enye into. In fact wonke umuntu ngoba nabesifazane, umuntu nje uyakwazi ukubanga enye into ngaphandle kodwa ngaphakathi engenye into. That is my warning.